ngoMengameli wezwe uJacob Zuma uchazele icala abhekene naso njengesivivini esikhulukazi aseke wabhekana naso empilweni yakhe. Kusasa uma sevele eNkantolo uZuma kulendele ukuthi ubhekisise umcikilisho ethile ethinto okuqhubekayo ngaleli cala okufaka phakathi ukuphutha kwakhe uZuma eNkantolo ngoNhlolanja njengoba kwakuthiwa wayekwelwasha phesheya. Inkantolo yashaya emakhala ngobuqotho bencwadi kaDokotela yasikhipha incwadi ephoqa ukuthi akaboshwe. A warrant of arrest for accused one, Mr. Zuma is issued but stayed until 6 May. Abanye basola iJudge ngokuthi lesinqumo salo sinenhleso zombusazwe. In my view, sending a wrong message to the people that our courts have no sympathy, no compassion, and that is not something that should be celebrated. Abezomthetho balivikela leli jaji. Kulezi nyanga ezimbalo zidlule uZuma ushintshe ummeli uDaniel Mantsha kwathi indawo yakhe yathathwa uEric Mabuza. Nenkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala eBloemfontein yasichitha isicelo sakhe sokuthi aphikisane nesinqumo esathathwa inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu eyala yaphetha ukuthi khoxiso nomphela amacala ayibhekene nawo. Akakacaci ke noma abalandeli bakaZuma bazobuthana yini ngaphandle kwenkantolo ngenxa yemigomo ye-lockdown. Ezindabeni ze-SABC ngoNhlaba eThekwini.